uphile uphushe uphumelele kama kupastor nje okubaleni ofanele icela wena kukodwa ukuthi ke inamba ayisetshenziswe kuphela umuntu ongumlandeli we-channel kuphela. Umuntu ongumlandeli we-channel kuphela. Uma ungeyena umuntu olandela i-channel inamba ungayisebenzisa iyekele. Ungayithathi, ungayifoneli futhi ngoba abantu abaningi bangifonela uvele ethi yafona bengibuza igama engayicalanga igama. Usoloko kuyekhomba lo muntu akayena umlandeli we-channel. Ngeke ungifonele ubuza igama. Ngizethula njalo igama la kwi-channel yabo. So into yokuqala uma ungifonela uzichaza wena igama uchaza inkinga yakho kuphela. Angikaze ngibe nenkinga nomuntu ovela ngifonela manje mfethu usoka khumala nami namba ithi ngicela ukuthi bangase ngimvimbe. But uma uzongifonela ufone manje upastor weningi wena. Ngabe khuluma upastor nomina nawe ngeke sizwane. Yabona? Ngoba uwe ofuna usizo izichaze wena njengomuntu ufuna ukusizwa wena. Awubuzi umuntu engathi ufuna ukumsiza kodwa wena ufuna ukusiza lo ubuzo oyichazayo yabo. 2 abantu bangifonela before 9 bangifonela ngabo 6 bangifonela ngabo 5 bangifonela ngabo 4 bangifonela ngabo 10 ebusuku yabo. Ngicela ngakwenza lokho from 9 ekuseni la ungaqala khona uthatha inamba uyisebenzise ubingelele uyichaza igama usho iphupho kuphela inyanga 5 from Monday to Friday kuphela. Sunday ngisesonto likaza kwethu la kunomlandeli obuzela ukuthi uphupho eqhawulwa umlungu. Umlungu ukhumbula ukuthi umlungu kwabanye uvela njengesidalwa sikamoya, kwabanye nje isuke kuvela njengesidalwa nje senhlanhla. Uma kunenhlanhla ezavela uphupho umlungu, hayi ngoba enedlozi, hayi ngoba ezothwasa, hayi ngoba kunani, kodwa nje uma kunenhlanhla sayi uphupho umlungu evela kahle emjabulela bla. Kwabanye umlungu uvela njengesilwane. So sizobheka i3 years. So number 1 ngokwesintu uma ngeze uphuphula umlungu uphawu luma isiqhawula lumazi ukuthi kungenzeka la lesi sidalwa sakho sineme futhi siyakwemukela ngenxa yokuthi mhlawumbe kungenzeka uyasiculisa usimele kahle futhi uwenza okwamukelekile emsamo. 2 kwesinye isikhathi ke uma uphupha umlungu ngabe uphawu luma isiqhawula lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka umuntu nje obelwe ungalindele inhlanhla uyimpumelelo nokuqashelwa nokuthakaselwa. Ngoba seRoma 6:6 bingelanani ngokwanga okungcwele kaIsaka 22:2 abacebile nabampofu bayaqhawulana ngokulingana uNkulunkulu wabenza bobabili. Asivalekela 3 kuyenzeka uthole ngesikhathi uphupha umlungu kube uphawu olubi umexhawulo solukhomba ukuthi kuyenzeka ukhona umuntu ongumzenzisi okumele umqaphele noma ke ukhona into eyisilwane kodwa ezenza sasidalwa kuwe lokisondela kuwe. Yabona Isaka 26:22-24 isitha sakho siyakuqhawula sikubingelele njengomngane omdala ngasonke isikhathi sikwakhela uzungu. Siyabonga ke besibheka la uqhawulwa umlungu. Siweni phansi lamatulu,